into engishoyo bazalwane. So yekela ukukhuluma amanga ngesimo sakho, uqale ukhulume iqiniso. Alibonge igama likaJesu. Kodwa ivesi engifisa ukufundela lona, uZaga 28 verse number 13, sengiyathandaza. Uthi uZaga 28 verse number 13, ofihla iziphambeko zakhe akawuphumelele, kepha ozivumayo azishiye uthola ini bazalwane? Ofihla iziphambeko zakhe angeke aze aphumelele. Mhlawumbe sekuyisikhathi ukuthi uma sizokhonza nabazalwane abakhululekile la enkonzweni, asingabantu abafunda ukungayifihli iphambeko. Isiphambeko osifihlayo silimaza wena. Into ohamba nayo uyifihlile ifana njengomuntu ogwazwe ngomkhonto wangakhishwa umkhonto kuyena. Izitha zakhe noSathane makafuna ukumzwisa ubuhlungu bafike banyakazisa umkhonto nje. Angiphinda ngizwana. Umuntu ohamba nezinto ezifihliwe ufana njengomuntu ogwazwe ngomkhonto wangakhishwa umkhonto. Isono ongazange wakhuluma iqiniso ngaso awutholi ukusizakala ngaso. Funda ukukhuluma iqiniso ngendlela ozizwa ngayo, ukhuluma iqiniso ngey'phambeko zakho, ukhuluma iqiniso ngendlela oyiyona. Nikhona bazalwane? Ngiyamkhumbula owesifazane wabanje iqotho lokuphinga uthi uJesu nami angikulahli kodwa hambe wenze njani? Uma uza kuJesu, uJesu akamlahleli umuntu ngaphandle. Kodwa uJesu uyamlapha akhiphe lo mkhonto ogwazwe wona. Samanje kunemkhonto esagwazwa ngayo. Manje usathane uyadideka uma sibona sifakaze ngamgwaza nje lo muntu. Kanti saye ekhoneni salashwa. Lashwa namhlanje niyabizwa bazalwane. Lapha impilo yakho, lapha umshado wakho, lapha kwifemeli yakho, kungaphili kukhona izinto ey'fihlile niyabizwa bazalwane. Ngoba lezi zinto ey'fihlile iBhayibheli, ofihle iy'phambeko zakhe ngeke azaphumelela. So uma uzokhululeka, funda ukukhuluma iqiniso. Yabona i-leadership la esonto mhlawumbe mhlawumbe sebeyifundile i-language.